Yebo, sibangani yami njani? Saphila. Ngiyaphila nami mfana wami. Yeah. Eh. Sacubuza khona impilo. Akekho ngane yami usaphumile. Eh, anginankinga. Eh, wesikhona ilela hlathi leliyana. Kunomuntu wakhe la khona. Manje useyabonga. Awu ngempela ma. Yebo ngane yami. Ah, yazi bengithi ngiyodlula nje khona. Hayi ungasanduli ngane yami, kumele uphephe ngane yami. Yebo, anginankinga ngiyabonga. Okay ngane yami. Eh, anginankinga. Mfethu ngiphuma la kwesakho ngikuthole. Kuwa Eh? Ngiqhamuka ngapha futhi bengishikela abajide mfethu. Eh. Bathi lo muntu angimazi lokhu ehamba izolo mfethu angazi kanjani kanjani. Mfethu usakhuluma ngey'ndaba zayizolo ucabange mfethu. Yini mfethu? Olethi lakho mfethu ngiyafika lapha kini ngitshela ukuthi singaka lapha ehlathini. Kwenzakaleni? Khona umuntu owashonela lapha. Manje Manje siyapoka. mfethu imali lento into ezothiwa ningi athi ukuthi umuntu ugibele lapha ngiyongazi la mfethu yabo. Awucabangi nje mfethu sithi kuyombheka ngoku ngey'nkathi. Yami ngicabanga ngalokho ukuthi sombheka ukuthi mhlawumbe uzomthola ngezazi. Inkinga-ke le shuthi njengoba mfethu umuntu noma eyobheka ubheke nje akusamele adlule lapho. Ndoda yami into engiyibonayo phela cha ekuseni futhi ahlale phansi nalo ithuba xoxa kancane ngalodaba ngoba manje lento iyathutha. Uyangikhulumile sengiphumile esikoleni. Yebo into le. Yini bethi ngikhuluma nawe. Awulethe ifoni yami wena, awulethe ifoni yami, awulethe ifoni yami wena. Wenzani? Ukuthi mina mangikhuluma nawe la uthi ngifoni. Buka bethi nama yaqhubeka. Ubani khuluma? Khuluma nawe. Uyahleka. Since vele soda kule ndawo ngathi thulekile nje peaceful. Angazi ukuthi yini engahamba wrong. Mina ngibonke mina ngisakuhamba kwamanje. Ngobani? Mina mfethu ngisanempilo ekumele ngiyiphile. Hayi phela ukuthi phela ngisho ngizowumama athi phela sohlala permanent la. So ayikho into soyenza. Mina ngingikwazi ukuhlala la. Yabona nje ngingcolile nje lana. Moya wakhona ungeni kahle anayo leyo nto leyo. Ayikho into soyenza umama useshile. Mina nginendaba nokuthi ngawuthini. Wena uma ufuna ukuhlala la ungahlala kodwa mina nginempilo ekumele ngiyiphile futhi mina ngizohamba futhi mina ngizomtshela. Hayi bo. Hayi sizobona ngawe yazi. Ubona kahle. Mina ngeke ngikwazi ukuphilela uma kumele ngenze into ayishoyo. Mina uma nginempilo phela khona kumele ngiyiphile. Ake nawe wayiphile yakho wayiqeda. Hayi mina ngiyizwa. Ale, ya, Lokugela ume yedwa. Yazi sahlangana eThekwini. Athole ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami. Sanibona. Njani? Hayi kahle kahle kodwa ngibingelele. Hayi, good. Manje sijoma nje. Uzomyala ondlela yazi. Uzothini mina sikwazi mfethu. Ah okay. Ngicela ngiphe space ngikhulume nosisi wakho. Umngani hayi bo nomngani wakho. Usisi wami mfethu angeke kuyena nje uzendelelo bese ngizocela usisi wami. Hayi phela-ke hayi anginankinga. Kathi mama. Hayi ngiyaphila nami. Baba igama lakho. Awujwayelekile la erawundini. Kodwa phela ayabonakala. Eyi lena ngathi iqhamuke eGoli. Hayi. Ayabonakala. Oh, Joburg nje wena. Iy'mpahla. Hawu right mama. Buka phela phela. Manje mama uma ngase kuthiwa siyathandana nawe yini engahlukanisa? Hayi angisho ukuthi kanjani. Buka phela mama ngicela ungiphe amanamba akho. Loco, shawty. It's time we take a photo, shawty. I say Zimbali, shawty. You wanna go Dubai, shawty. On my show, she better blow my phone. Loaded phone, Esigangeni. coming with a phone. Hayi right anginankinga mama ngiyabonga. Ngisazokubona ne. Hayi okay. It's time we Correct take a futhi. photo, shawty. Hayi ngangazizwa I ngiyidinga. say Zimbali, shawty. You wanna go Dubai? Ngikuqeda kanjani? Ayikho into yenza. Wena uthulile ekubiza ngedwa bekumele ngabe ulile wena ekubiza ngedwa. Pho ngani? Ngizamile phela nami uyothula lapha ngiyambuka umjito kuyena. Mina ngilele wena. Hayi ngubhuti wakho phela nami phela ngeke phela ngihlangile. Yini lento le? Osala ngiki wena. Bekuyiphutha lakho. Alright, alright. Azini. Ayikho nje into le. Alright. Ombonelo fanele bangihamba naye izolo. Yebo mkhosi ngimbonile le guy. Kanjani nje mangibhekela mkhosi ngimbonile akamuhle. Uyavava. Yebo ugayi kenzeni angifike phela. Tshela indaba ungayibuzanga. Oh, ufike phambi kwabhuti wami, wangitshela phambi kwakhe cabanga. Yamsho ubhuti wami nje khona inyanya yakhe ngiyotshela uma kodwa phela sothini ugayi muhle-ke Ende futhi wena mkhosi umothathi. Yena nje mina ngizobaklabha. And futhi nami kuzobaklabha. Kodwa sekulate manje wabona. Asambile mkhulu. Luma uzongishaya. Dani ngicela uthumele umalume bezoletha inkomo. Yazi la ngikavela sekuninkinga bafethu. Ingazani lezo macala. Sibona khona into eliqeda abantu lapha ehlathini ngoba bancipha manje la. Eish, bancipha lapha ehlathini. Yazi uqinisile kunalento eqinisa abantu lapha ehlathini. Hayi, ngathi ngihambe yazi. Nami khona into engisayo ukuthi ngihambe. Hello. Ngiyaphila. Ngahlala phansi. Ngicela ukwazisa igama lami ukuthi ngisicela ngabe ubani lapho. Nompilo. Ngiyajabula ukukwazi. Yazi ngiyaqala ukufika le ndawo. Ngisacela ungifundise indawo. Ingaki vele ngifice ngibhorekile kodwa kunendawo okungamele uye kuyona. Hawu. Iyiphi le ndawo? La esigangeni. Hayi, okay. Sa. Hamba sesicela nje kubona. I need another life right now. Yazi khona abantu abafazi. Lapho esigangeni. Wena ubona kanjani lokho? Ngiyazi, ungaphinde uye lapho esigangeni. Ndoda wena awuzwa ndoda. Awuright bese ngiyakuzwa mfethu. Ngiyeza ngale ndawo kusuyingozi. Hayi nje ayikho nje leyo nto. Wakwabona lapho ukuthi nje ingozi lesathi uma kulapho sihamba khona. Ayikho nje leyo nto. Wayetholela futhi namhlanje. No mina. Ngikeke. Hayi phela ngincengi phela mina. Ngizile nyana. Hayi izwanga thina leyo. Kodwa sezwi. Yazi ngithi ngizokukhomeka la. Ngani ma? Awucabangi ukuthi Hayi intombi ke lezo. Lalela kuchazele. Chaza chaza. Yabo mina futhi le nginjanga. Izolo phethu ngishela phethu ithekeni ihamba nobhuti wami. Ha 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 njengobani sasa? Eh phethu ngiyachazela. Phela ngiyakwazi na. Eh Ngiyakwazi ngiyakwazi. ihamba nobhuti wami. Phela phela shefa. Yazi lo phethu umile lapha. Ngiyabona ukuthi impahla. Ngabuya ngathi hayi ukuthi somaneje yini. Ngimbize ngeke cabanga. Hayi. Kodwa phela bona ungakutshela apha thangisize phela ntwana yami. Thina manje mfethu ngishanga ukuyobona lo girl. Sure. Eh manje kuhlala ngale ngasehlathini esigangeni. Eish. Ey mfethu yabona. Leya ndawo mfethu yazi mfethu leya ndawo leya ngale ndlela wangitshela ngakhona. Mfethu angisayivile leya ndawo leya. Kodwa yazini asesomasha. Umasha. Akekho vele uzosibona. Ya. Yabona lento ababeyisha ngikhona mina. Anamba. Lethiwa ngisha ngokubona ngamehlano. Ya asambe mfethu. Right asambe. Asambe. Yazi namhlanje ngibuza uSpha. Ngisho leya ndoda leya. Into ababona lolu Spha ngavele mntwana ngoba lento yena ayikho. Manje ngicabanga ukuthi ngazwana nomuntu ombiza ngetshe. Wena uthuleleni? Ayikho into ekhona. Angeke futhi sayikhuluma futhi le ndaba. Kodwa mina nasiphale isikole. Oh phela sobona. Baba. Ufuna ubone how I really get though. Laba banamanga we bono. Bade mina nawe know the combo. Ngifuna uhamba nami wena kisho. Ngifuna ubone how I really get though. I never ever loved like this. I never ever. Uzanga kuda. Manje mfethu akuzange ngikubuza. Ngikhuluma Ngisheshe kwakho. Ngeke ngisayivuma. Awuyivumi. Cha mfethu ngivumi. Awuzanga kuda. Hayi bo phela ngeke ngitshele phela ngosisi wami. Kahle. Kahle. Awungancane. Manje. Ngoba uzwele mfethu. Wena mfethu ngibambe. Hawu sengenzeni manje? Eh mfethu ayikho nje. Ngeke umbambe ngikhona. Ukhona una nje ayikho nje into ezoyikhuluma naye. Ngikhuluma naye. Hawu mfethu ungayini. Ungayini. Wazi wamtshela uma wakho ukhishwe yimina. Eh ngicela isane ikhuluma noSule. Awuze ngapha baba, awuze ngapha. Right mama. Ngiyaphila kanjani? Yazi bekukhumbule sithando sami. Imali futhi ubhuti wakho unenkinga nami mfethu. Mina ngimazi mawandi nawe ngibonile ukuthi ubenzani. Ngoba ngikwazi ukuzela. Manje nje uma ucabanga sengibonana nje kade sizobuza umzali wakho. Kula mina leyo ngiyilungisa ngisazobona. Hayi akunankinga. Yazi nje bengithi ngizokushayela iround. Yabo nje nje basekushaya iy'nkathi sodlula kulehlathi. Hawu. Bese ngijime ijime kakhulu. Ngempela. Sekwenzekile futhi ngoba. Kula umngani wami kulesikhathi besihamba singa-four. Hayi bo. Yazi mina sisheshe sihambe. Ngaze kubelezi. Afethu ngibonga ithuba Okay. Hawu. Yadelela le Manje sodlula kulehlathi nje. Eish, ena mfethu uyabona nje. Eyi jambile. Mfethu ayikho yenza njalo, mfethu ayikho into ezoyenza. Kumele sidlule. Hawu dafethu asamba. Mfethu ayasamba. Shusha. Ngicela i-ice ne-chocolate wine. Kodwa ngibakhuzile ngathi singayi kulela hlathi. Buka manje uzohamba nomphefumulo ongenacala. Mina ngiphinde ngiye kulela hlathi noma ngathiwa nje kunjani angiphinde nje. Ngihambe. Hawu nkabi yami. Hamba ubaba sengifaka into esisi ngokubona yes. Mnganami. Ale, ya. Yazi sahlangana eThekwini. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe sisi. Yazi sahlangana eThekwini naye. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi Kwenze njani? Ungaphuthumanga. Ngijaha isipoko la ngesipoko esingijahayo ngikhaya isipoko ngesisosha singabaleka. Wala esigangeni ekhaya manje. Manje ngcono sale sungikhapha. Ngifuna ukufona masukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone masukini. Ngihlangane nentombazane ngale. Kunentombazane engihlangane nayo. Ngitshela ukuthi kunobungozi behlathi. Ihlathi. Ihlathi mfethu. Angazi kuthiwa kufa umuntu nini sona angazi noma nini. Oh, hayi ngezwa-ke lapho kuthiwa kandlula isipoko lapha sabamba intombazane sikhipha ikhanda phela angakhona lapho. Intombazane. Sure. Mina ngizwa kuthiwa umfana cabanga. Hayi intombazane phela baqhamuka. Iyabaqeda. Kodwa mina ngiyahalela kuye. Hayi bana hamba wedwa fana. Ngazi ukuthi intombazane ngempela. Intombazane. Hayi. Ngathi akubanga kahle la sikole. Ngakho ungafuni ukuhlala la. Ngapha. Ngiyazi. Ngo mina ngidlula ngayo ilahlathi kodwa Hayibo. Yini? Yini wazo wena yini yini? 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 Yini wena? Yini? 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 Ngalela suku sakuhamba sibawufayo kwafika kwabulawa umngane wethu Uqhamuke ngapha nje ethina sesipoko kanti kahle kahle guys kunesipoko yini? Hawu kunesipoko. Yebo usho njalo. Seze kumele uyiqaphele ukuthi ungahambi ebusuku. Hawu ngempela khona iy'poko la. Yazi mina angizazi iy'poko. Phela mina ngisuke eDurban bakwethu. Nami angiyazi lento phela mina ngisuke eCape Town. Ngempela. Hayi bo, bafethu, yongakhonela eCape la. Hayi bo pho kusho ukuthini lo? Sithi iy'poko yonke indawo la. Nathi asisayivali nje isikole. Yazi ngayisaba indawo yehawu Oh, yazi. sayijwayele. Shame. Ngiyanibiza nyoka nyoka sheshe sheshe sheshe. Awungiboni ngiboni. Yebo, zani phansi kwesinye isasele. Zani. Nonke. Eh bafethu, sekumele senze njani manje? Soyithini into enje? Ngafa abantu abaningi abaningi into ethiwa nje. Eh, aningikhathekile, into ethiwa nje. Nina njengomphakathi ngibona ukuthi kumele kwenziwe njani. Ashiswe. Shiswe kanjani ke? Hey. Into engishoyo mina asikhempeni. Sizeni khona la ehlathini. Phakathi. Lana sikhuluma kahle. Asizelanga ngizobhikisana. Njengoba ngibona ukuthi mesizokhempani la. Ubusuku bonke futhi sibone ukuthi uyoqhamuka yini. Ngeke ufe futhi. Sizobe sisonke sifuna ukubona ukuthi uma sisonke senzani. Sizothatha indawana. Phakathi. Asihlanganeni. Senzeni lento ngoba lento isimoshile kakhulu futhi. Buka nje mama umuhle kanjani awucabangi nje ukuthi ubulawa yilento. Nawe buka umuhle kanjani, buka nawe umuhle kanjani. Eyi. Engathi ngiyopha ngophela ngaphakathi. Khona umuntu intombazanyana nje ofile ngenxa yaso lesibongo nginamanga amantombazane. Nginamanga yini na? Qinisile. Yezwa bafethu. Ngilalele. Ngakho-ke lento engisho kuyomele siyenzeni. Kuyomele siyenzeni ngempela futhi. Ngoba kuqinisile. Bengikhona namazapha la sijiyana. Ngiyabonga. Wathula wathini? Awu phela nami ngabaleka. Wathula kathini into? Ukuthi nina mphakathi angifuni ukulalela yini vele? Ayikho into engayo. Yabo mina into engizoyisho manje. Zokhempa ngenkani futhi. Ngiyavumelana. Siyavumelana lapho. Siyavumelana lapho bafethu. Umndeni wami Bafethu siyavumelana na? Ya sokhempa ubusuku bonke bafethu. Sifuna ukubona lento izoyenzani. Uma uthi kanjani asifeni sonke. Hayi la nami sokhempa la ngenkani. Siyavumelana mphakathi? Yebo. Siyavumelana? Yebo. Mina mphakathi sengibonga nangu baba. Ngiyabonga futhi. Uyena bafethu umuntu okwazile ukuthi ezongisiza la. Ngoba ngiyazi bengike ngivume ukuba azange ezofika ezofakaza. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga kakhulu. Yebo. Nangu baba. Mina namhlanje ngiyaya. Ungayi la. Buka namhlanje. Ngiyakhula, sicela ungayi la. Ngiyaya. Sicela. Ngiyacela. Sicela, ngiyacela. Ungayi la. Mamela. Ungayi la. Ngiyaya. Na ibungozi le ndawo ungayi lapho ngiyacela. Eish. Hey. Yazi lokhu edlala ngami. Nosipha dlala ngami. Ngibona isibongo mina la. Kudala ngibona isibongo la police masela. Indawo yesibongo. Mash. Eish mfethu ya ngiphethe 20 kuyimali mfethu akunankinga mfethu ngeze ngizolanda imali ekhaya. Kanibani? Oh sisi hamba njani? Kaphela. Futhi acela ukukhuluma nawe kanibani? Okay akunankinga. Ngizobuya manje mfethu. Azangikholwa ukuthi wena osukumele usiphake kuloya mhlangano womphakathi. Hayi mos izinto zami vele bengiyomela vele iqiniso. Manje senazwana vele. Ya ngakusho lokho umjito okuphela mangicabanga. Ukuze bengakuphazamisi yini ngoba ngibona ukhuluma nomngane wakho lapha. Ayikho vele into engizoyenza futhi ungiphazamisile. Hayibo sekwaba njalo yini ukuthi mina nawe sisakhulumisani vele? Kwakunjalo vele ayikho. Hayi akunankinga-ke sala kahle. Sikhokho, mfethu. Hambe mfethu uthanda namadoda sikhuluma ngawo njengawula. Yo, oh, yamazi mfana Thusa. Yo, oh, yazi ngikukhombisa yona uyangixaka kami. Yo, muhle kami. Sisicela ayi cha ngeke. Hayi, oh, angiyazi. Eh, kodwa ngeke adlule. Shame ulo cha ngeke. Kumele umbone. Ngizokubonisa. Eh, angivumi okusalayo mina ntombo. Yo, futhi angazi wayengamazi vele isikhathi. Isikhayilo nkathi bezimhlangano. Oh, ngiyamba kodwa njalo. Eh, sisilalela. Yabo laphaya khohlwa. Yabo laphaya cha mina ngithanda bala ngifuna. Yebo, ulo hamba lapho esathini le society. Hayi vele yayi indoda leya. Ngizohamba kahle. Trust me, you really shook me a lot. Awuphila. Angazi yazi. Vele mina niyazwana Ngoba Lo usenamamusi uthola umngane omusha. Uyamhlanga noma besemgqolozela ngayo. Ya kona bekumnandi yazi. Uphila nosifase bayazwana. Ya nami futhi ngimangele kodwa ngijabule yazi. Hayi kuhle impela. Ya. Feelings for you, but I know ukuthi ajulile. Hayibo, hello? Hayibo. Hayibo. Usicela akaze afike lapho ma. Hayi inkinga ke le. Yo. Eh suzama umthola ma anginankinga. Yo. Namba njani? Akaphile bhuti. Yazi bafethu sengiqeda kuthola ikhonda nzima kabi la. And ngazi bafethu, buhlungu buhlungu. Ngakho ngizocela usizo lwenu. Kahle kahle kumele simsizeni sonke, sonke njengoba sinjalo. Njengomphakathi. Bafethu kunomfethu oyilunga lethu ongekho okuthiwa usicela igama lakhe. Ngakho-ke bengicela bafethu ukuthi sihambe siyomthola. Usehlathini. Imthathile le nto, angazi noma siyavumelana yini. Cause vele sizolungisa ikhanda. Sihambeni bafethu. Ngambalekisa mfowethu. Saseshiya umuntu ebesomlando. Uze naye bhuti. Yazi bengayikholwa into vele. Oh, ayikhona ngempela. Ngibonile wami Ngoba ngibone ukuthi khona ngempela. Ayikho mfethu. Kumele sibuye sibe baningi. Ngeke le. Sibonge ukuthi siphumile ehlathini. Sibonge. Alright. Kumele ayiphamise ngihambe. Uzofonela uma wakho ukuthi ngitholile. Bafethu, njani? Hayi bafethu, nakhumbula lesikhathi engangithi sofika. Namhlanje sesifikile. Namhlanje isikhathi sokuthi sife lesiphomo. Kunjalo. Sikhathele le. Isihlukumeza abantu abaningi kakhulu. Namhlanje ngoba abazali bethu bayasibuka, ngcono sizenzele endlini. Senze into esiyifunayo. Njengamanje bafethu ngizocela ukuthi siyolanda umfundisi, uyena ozokwazi ukusiza kubona. Ya. Masibuya sibuya khona la lesiganga. Buya ngamandla. Senze njani? Siqeda ngawo. Sambeni bafethu. Hawu bafethu kwangcono sahlangana naye. Sanibona mntana wami. Namhlanje ngiphethe la manzi-ke abenqoba lesifo. Ngempela mfundisi. Ngoba phela sisidinga sifile, khumbula ngifika lapha kwakho ngizokuchazela ngemayelana nalesibhoko. Namhlanje mfundisi ngisidinga sifile lesibhoko. Hayi namhlanje yilo lelanga lokufa. Alright, niyezwa bafethu. Ngicele bafethu siqineni sonke. Okay. Ngisaphethe namanzi-ke. La manzi lawa yiwo azenza lesifo ukuthi sife okwamanje. Ngempela mfundisi. Hayi sithi amen. Amen mfundisi. Amen. Ngicela nivala amehlo. Thandazele lamanzi. Nkosi Baba Simakade, sawathandazela lamanzi. Yiwo azinqoba lesi lesipoko lesi. Hlezi sihlupha abantu. Ngiyanicela, cela ningimamele. Lamanzi lawa mawungavula ningabaleki. Ngoba lamanzi anuka kabi. Niyezwa? Yeah. Nkulunkulu Baba, Nkulunkulu Simakade. Lamanzi lawa yiwo azosiza labantu ukuthi lesipoko sife. Ngegama lakho Nkulunkulu. Amen. Amen. Hayi mfundisi. Siyabonga njengoba sekuyinkathi zantambama bafethu ziyakhala ke manje. Alright. Woza sipoko. Woza sipoko. Woza sipoko. Woza sipoko. Woza sipoko. Siyakufuna. Siyakufuna. Lindile. Silindile. Sonqoba. Sonqoba. Igama lika Jesu. Igama lika Ungasabi. Yebo bafethu. Yebo. Akasekho. Sefile. Sefile. Siyabonga. Mfundisi. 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 Bafethu, asihambeni. Sesikhuluma. I never ever loved like this. I never ever felt this way. Love really bad these days. Shutting on them where you let go. It don't matter if you got any money. Ngibuyele kuwe. Ngibuyele kuwe. I need another life right now. I'm like a blind knife right now. I need a cool life right now. I need a best wife right now. I'm at a trust I don't like now. You got me puffing with blinds now. I tryna come down for the last time. You and I coming from a no side. Laba bana manga we both know. Body me now I know the come.